Sekukhuluma nje nawe uyabona lo mkhonto uza ngamandla. Inkinga kumele ngabe isiyehla kodwa manje uyakhula. Uyazi uthe umuntu ekhomenta wathi abavoti beMK bayizilima ngikuthandanga lokho ngesimo sokuthi nginomndeni abantu engibahloniphayo nabadala kumina abafola kwi-trap yomkhonto wesizwe. Kunamhlanje abayisolayo. Angikuthandi lokho. Right, i-deception indlela eninayo nendlela enikwazi ukuyideceive ngakhona on another level. Before elections umhla ka-29 kuMay and after, you perceived as if like you have won elections. Kwabakhona umhla ka-29 aphuma ama-result nathi narojwa. Fine, we accepted that nathi niphethe ubufakazi omngangendlovu. Buphi ubufakazi? Nazi nabanganodwa nathi nama-case aya ko-international court. Aphela lapho yonke leyo nto leyo. Aphela emanzini ngobani? Kwakuyinkohliso, i-propaganda into engekho, nipush i-deception. Right. Sidluleke kulokho. Asivumi ukuthi nawe uwine lento zana, nawe wina ama-elections narojwa. How many by-elections were held after umhla ka-29 kuMay? Mangakanani niwawinile ama-by-elections simple and straightforward, like ama-by-elections esibe nawo nje abe khona mangakanani niwawinile? Uthola ukuthi mhlambe awu-2 maximum of 3 if not mistake, but ey'ndaweni ey'ngakanani kwenziwa ama-by-elections? Angithi nama-numbers aphi-ke pho ama-numbers right now after ama-elections? Sidlule kwenzakalani lapha kuma-institutions nakwi-youth noma i-youth ileyo yokudlala yala kwa-TikTok kuphela eninayo kade kuvala ilentozana ungoye lapha University of Zululand 0 sit out of 10. Instead kuze kuzothatha laba agoga abantshontshayo ilentozana iSASCO 7 sit, I think 2 EFF, 1 independent. Umkhonto wesizwe utholakala lapha umkhonto wesizwe ke wona ke uphi ke wona une future phela iqembu eline future liphi ke lona? Nothing. Lila TikTok kuphela. Angihle kusakaza ngixosha lo mfolo ubreakdown imxosha ku TikTok athi okusha ke lokho imember yeqembu vele ixoshwe ngo social media kuphela noma iyona office la enkundleni zokuxhumana. Afethu asisho ukuthi ningayithandi into yenu kodwa nje kwabanye nabanye abakuyi-trap sizama ukuthi bakwazi ukubona ukuthi sifuna si-expose izinto zidlala kanjani kahle kahle. Khulana.